Asikubingelele sikumukela kwi-channel Pastor Winning. Ilo chaza amaphupho kuthole kubalekile ukuthi ke unikele kwi-channel, kuthole kubalekile kuhle mshana ukuthi ke ube ngunikelayo. Ngaba imember. Kodwa ke mawukuthi ke lesizo kungifonela ungayisebenzisa inamba ku-WhatsApp. Fona kusona 9 number kuphela. Monday to Friday. Siyayibinga mazana uthi ke Pastor ninjani cela ukubuza chaza ngebuba la uphuma ke umsundu ngaphansi kungathi ukuma period sinyane inhlabathi shila ama period abephuma nenhlabathi nalomsundu kushuthi umsundu ophumayo yini umsundu ufana nezikelemu ufana nama worms laba phuma ngaphakathi esini internal worms. But uhlala kuphi emhlabathini mostly endaweni ezingamachaphozi indaweni ezinodaka noma ke nomswakamo. Nake singakushoke 1 ngokujwayelekile uma nje uphuphe umsundu uphawu lobuma uphuma ngaphansi. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele uzikhulekele noma usukume uthola usizo kubelaphi oluzokusiza ukukhipha isichitho sangaphansi esingaphakathi yabo. 2 kwabanye uma uphupha umsundu uphawu uma uphuma ngaphansi lusho ukuthi kungenza kukhonjiswa ukuthi unesichitho sangaphansi osithole ngokulala nomunye umuntu ongcolile noma ke usilethele umlingani wakho ongenzeka ucushiwe noma kuyimbangi yakho noma ke hamba sithola ngaphandle ubuya naso. Kodwa ke asibheke kanje nakhe. Number 3 ngokwesintu uma uphupha umsundu ngaba uphawu hluma uphuma ngaphansi ugcina uphelile kungasaphumi lutho uphume kuphela. Lokhu kuzobe kusho ukuthi ngenze kukhonjiswa uphulukisiwe wena izidalwa zakho ekade zikukhipha ukungcola nesichitho sangaphansi. Ngoba umunye angaphupha uphuma lomsundu uphuma ayibone sisala ese-clean so uphumile. Number 4 ngiyenzeka futhi uma uphupha umsundu uphawu hluma uphuma ngaphansi uphele uphume kuphele kungasaphumi so clean. Lokho kusho ukuthi kungenza kukhonjiswa ukuthi uphendulile umkhuleko wakho wokucela ukuphulukiswa nokulapheka. Uma kungukuthi wena kade uzikhulekela ukhulekela ukulapheka esigulweni esiyisichitho esiwuhaqile. Ngoba umunye umuntu ungenzeka ukufasting ukuzelile ukhulekela lokhu kufa kumbambile noma simbambile so uyabona ngemva kwesikhathi mhlawumbe siyaphuma ke manje ukuthi lo mkhuleko ube namandla okukwelapha ukuphulukisa lesi sigulo ebesingaphakathi singaphansi siyisichitho bona. EkaJakobe 5:16 ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba ke niphulukiswe umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu usho mina. Number 5 kwesinye isikhathi uma uphupha umsundu kungaba uphawu hluma uphuma ngaphansi uphume uphele usala uclean ngoba lokhu kuzobe kukhosha ukuthi ukhonjiswa ukuthi siphumile isichitho sangaphansi. Uma kungukuthi kade usanda kusebenzisa imithi noma iziwasho zokulapha isichitho ngoba omunye umuntu ukhumbula ukuthi kungenza lofika nje lo phawu lolu vele uyafutha uyakhatha kunezinto eziphuzayo unenza geza ngazo uyalwa. So ngesikhathi kunento oyiphuzayo kunezinto okukhatha ngazo kunezinto oyisebenzisa ngabe zokugquma usuphupha kuphuma ke manje imisundo ngaphansi yaphuma kusala ukuthi leyo mithi effective inamandla ukulwa isikunqobelekele isichitho yasikhipha la kwena uhlambulule uhlanzekile. Siyabonga.